makati uzofuna izinto zokuphakama noma izinto ezinama-boost. Yeah, very good Phathwa. Ikhona into enjengana le ephambi kwami ukuthiwa isigubhu. Ukafika umuntu athi ba uMthembu ngifuna ngoba imfuno zabantu azifani. Omunye ukathi hayi ngifuna isigubhu. Omunye athi hayi ngifuna uphondo. Bese kuba ukuthi mathe ufuna uphondo ngizomenzela uphondo. Mathe ucela isigubhu ngizomenzela isigubhu. Kusuke kumaqondana nani ke? Kusuke kumaqondana nokuthi sometimes omunye unebusiness. Ibusiness yakhe ayihambi kahle. Ebese ucela isigubhu. Bese ngiyamenzela isigubhu. Bese sometimes ke uyabuza ukuthi isigubhu mhlasimbe amandla aso angakanani nalento eke ngizwe kuthiwa uyathatha na bese cha sengiyamchacha uhamba kodwa ngendlela ezahlukahlukene akufani kodwa kudepend ukuthi wena uthathe kuphi nokuthi wenzani. Abanye bafika la nebusiness mina hayi mina ngiphethe abantu ngiyaxoxa ukusho nje ngisho abaphethizo bayafika bazofuna into efana nale ngiphethe abantu ngiphethizwe so kufanele ngifuna ukuthi njoba ngiphethe abantu nje ngiphethizwe ngifisa ukuthi ngibe nezwi mangishaya izwi libonakala. Hayi ngifisa ukuthi nami ngibonakala okhethweni nami ngikhethwe. Bafika abantu ngeke sibadalula amagama kodwa nje ngibeka ngokomsebenzi abafika ngawo bese siyabenzela mafuna isigubhu ngimenzela isigubhu mafuna uphondo ngimenzela uphondo. Ngabe